Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Sisebenza ngo-finding unit prices. UMarinda unenkampani yokuklina. Kubiza $280 ukuklina amahhovisi awu-8. Kubiza malini umbuzo wethu uklina ihhovisi elilodwa? So sekela lokho esikuphiwe $280. Nako kunye sikuphiwe siyakusekela amahhovisi awu-8 over 8 wamahhovisi. Yabona ke nako sikuphiwe uqoqa nje isibalo 280 over 8. Asidivide ke manje. Ukuthi u8 ungena kangaki ku280 uzobala nami ke la. Ubhale nawe phansi. Sehla no0 wethu. Kusala ba 35 sehle nangu40. Nanku umphumela wethu phezulu 35. Kusipha u35. Uthola ukuthi u$35 over 1 wehhovisi kuyafana nokuthi uthe $35 njengoba sishilo over 1 wamahhovisi. Into efanayo nokuthi uthe $35 over 1 noma into eyodwa nje le. Kuyafana nokuthi uthe 35 siloku siphinda into efanayo. Umphumela uyefana. Kusho ukuthi ihhovisi lilodwa kubiza u$35.